ngicela ningisize bandla niyongilandisa nje imali angitshela ukuthi ikuphi uthi useyayiphika kwayile mali. Aniyazi indaba yasekhaya. Aniyazi indaba yasekhaya. Lo wafika uthi wanginikeza imali. Asanginike imali. Mina umuntu mhlawumbe ungazi. So ngicela ungivukela ungayingena indaba ongayazi. Dadewethu yabo le nto siyenza manje. Hayi manje ichapha indoda yakho bona indoda yakho bengasebenzi. Ngihambe nesikhathi. Hey ungicela ungangihlanyisa mina. Ungangilinda khona ukuthi uzihlungisa ubuhlungu ngimkhulisa kabuhlungu. Ngimkhulisa kabuhlungu uzinhle ngoba ezongenza nje phambi kwabantu ngimkhulisa kabuhlungu uzinhle. Ngihambe ngehla ngenyuka ngiluka abantu ngilukela imali encane. Namhlanje ngilethela nina. Makhaya sesikhona-ke part 2 gama lami uDemude usibhamisenya uNdulo magazi safa indlala siyibangani show uyangena ku-YouTube uyasubscribe uyakhomenta uyalike nakho-ke la sikhona usisi lo wayefuna simsize ngosisi wakhe owabaleka nemali eyamalobolo sikuyena-ke manje fanele siyoqhubana lo daba lolo siyoliqeda kahle kahle sithole ukuthi ithini indaba yemali nangeduze kwami usisi okumele sihambe somsizi sisi angikubingelele futhi siyabingelelana bedutshana ngiyaphila alright ke usuka umthinta usisi wakho sithola ukuthi ngeke ngamthinta wasesethi manje into ekufanele senze ukuthi simthinte ukuthi ukuphi nendawo ngoba sengike ngamfonela wathi angize emva ka 30 minutes mangukuthi nje asukhave ngeke samthola umuntu onjani ukhuluma naye phone usuwamtshela ukuthi sesofuna leyo mpahla phela yena ngithi wazi ukuthi imini engizobona ukuthi ngimbangela isicefe so akazi ukuthi ngiza nabantu okay awumthinteke siza ukuthi ukephi khona sophotha sihambise kuyena ngoba phela kufanele kuphele namhlanje kufanele kucace ukuthi into kwenzakalani umthinte siza ukuthi simthola ngalaphi akahlukana lo Bethel ayi bayizithuphe kwa yini ukuthi angazi ukhona noma hello siswami unjani ukhuluma la ukhuluma nodadewenu ubani dadewethu uzinhle ngisho ngathi ukhuluma nawe dadewethu ngiyacela bandla ntama ngiyacela angifuni into ezongihlanganisa nawe dadewethu ngicela ungiphe nje isikhathi esincane nje ngifuni ukukhuluma nawe ngoba ngathi ngifuna ukukhuluma nawe ayikho into ezongihlanganisa kodwa ngokuhambile ngixabanile wahamba sashaya nowamshaya ayikho into ezongihlanganisa siswami uthe nje sohlangana nginikeze 30 minutes please ngicela ukuthi sibonane sokubona kuphi sohlangana kuphi ngifuna uku-order dadewethu ngamanzi njengamanje shawa isikhathi ngithi mina sizohlangana kuphi sizohlangana emagrawundini ukhuluma lento ekhulumayo ngiyabonga siswami ngiyeza manje ngiyeza kulungile hey ikhanya manje hey kona kuyahlekeka noma kukubi ngiyavutha ngiyamsaba kwamina okay asenze kanjena-ke asike sinikele khona ngoba uthi usinika 30 minutes sesikhona-ke la athi usisi wakhe sizomthola khona so usazama umfonela ngoba siyamqalaza asimboni la angiyazi into yakho ukuthi imi kanjani ukufonele then bese simthathe usamdonsa siswami ukuphi angikacinga la egroundini angisengifikile ngikubona yami ngibile la ngidide wena ngibuka leza sangikubona ungalapha okay sengiyakubona kulungile ngiyeza sambe fast baba uthangize ungabanaka abantu nakamina awudadewethu awunginike isikhathi sakho phela nangathi wena uzawedwa kimi basofuna nabantu laba baphethe amakhamera-ke bazowenzani bathelezele mina ngoba
ujikele. Ngicela ujikele futhi camera ngicela ujikele. Ayikho ezokhuluma nalo manje. Camera awethu. Angeke ngikwazi ukukhuluma naye esangithiwa abantu bama-camera. Ukuthi wena izinto zongibukisa ngabantu. Sisayi ngoba ngizokubukisa nabantu. Ezoyikhuluma nawe. Sesiside isikhathi mangifika kuwena nje ufike ulwe nami wena. Kusho ukuthi ngizethula abantu bama-camera. Sorry sisi. Kuyaphoqa. Kancane sisacela umlaleli. Ayikho into ezoyikhuluma nalo. Sisacela umlaleli. Ayikho into ezoyikhuluma nalo. Sisacela umlaleli. Uzokhuluma nami uhamba nabantu bama-camera. Eqala ufika nabantu bama-camera. Manje usuzela nabantu bama-camera. Akukho Uthi bazothina abantu izinto inkinga zakithi sezoyikhuluma manje phambi kwabantu namakhamera. Angithi Yena into engenyisayo le ayikho into engizoyikhuluma. ngiyacela dadewethu. Sihle zokuphinda. Ngiyacela. Zokuphinda zindlu. Uzozungiphinde nje kodwa wenze njani ntama? Ngithi ngizokuphinda. Uyazi nje nawe ukuthi mina nawe sele sisobazi. Ikuphi ongilandelela khona ngoba uzoluphumile wahamba ugadlile waphuma wahamba. Ngithembisile Ngizokuphinda ukuthi zindlu. uzonginikeza imali yami. Mana akwazi. Zihle zokuphinda. Akwazi sisi. Ngizokuphinda zindlu. Akwazi. Dadewethu uzonginika yini imali yami qala? Angilwi nawe Sisi mina. ngiyeke sisi. Why ungafuna ukumuza ukuthi Qala ungilalele phela dadewethu. Qala ungilalele ukuthi ngithini kwenza. Akusekho isidingo sokuthi ube uxoxa ngolaka. Asikho isidingo. sendwile wane. Ngicela ungiyeke. Sendwile. Aniyazi indaba yasekhaya. Aniyazi indaba yasekhaya. Lo wafika uthi wanginikeza imali. Asanginike imali ngizoyifaka imali mina ngizoyizenza njani mina imali. Ngena Zanga kunikeza imali. Oshela ukuthi kwenzakalani. Angithi wena uyafika lo. ngizokuphinda wena. Ngimoshela isikhathi Uvula ibhizinisi wena ngemali yamalobole engakunika yona. Ayikho imali onginika yona. Ayikho imali onginika yona wena. Ayikho imali onginika yona. Wena udlela imali lendoda yakho ujike uzothi imali idliwa yimi. Sisa wehlisa umoya. Imali oyidlela lendoda yakho eminyakeni emingaka uma wakhe ngishiya nawe umncane ngakukhulisa. Namhlanje zongibukisa ngabanye. Ngiyavuma ukuthi wangikhulisa sisi kodwa wena wathatha imali la Ayikho imali engayidla nawe zethu wonke. Ayikho imali engayidla nawe. Ibizokulobola ngemali ithatha indoda yakho bona indoda yakho ibingasebenzi. Kanti yile oyithathile wena besiyibeka phela thina imali Ngithatha isikhathi. besiyibeka thina Ngithatha imali. isikhathi. Wathini wena? Wathi lo ntuza wena. Man. Ngicela ungisukela ungayingeni indaba ongayazi. Dadewethu yabona le nto siyenza manje. Ayinasidingo nje lento oyenzayo. Ayinasidingo wena ngitshela ukuthi imali uzonginikeza nini. Sondela kumina. Phela. Khona uzokwathi ngake sondela kumina. Ungidlela Woza isikhathi. naye, woza naye. Ngidlela isikhathi mina Woza manje. naye. Ngidlela isikhathi. Ungidlela isikhathi. Woza naye. Kodwa mina My imali sister. yami uyidlile. My sister. Mangithi ngizoyifuna kuwena noBenson wakho. Lalela my sister. Mina umude mhlawumbe ungazi. Udadewenu. Lento le ufuna ukuthi ilunge. Ayikho right. Izolunga kanjani namakhamera? Wait. Amakhamera wami. Mina ngizobuka abantu bonke. Ngiyawasebenzisa amakhamera. Mina ngiduma ukuthi ngidla imali. Mana ngicela ungilinde. Usisi wakho uzomdinga ehambeni Ngizokubamba. nesikhathi. Uzomdinga ehambeni nesikhathi. Naye uzokudinga Ngizokubamba. ukushilo lokho kumina. Futhi- Wathi mana sis. Man. Ngizokubamba. Ukhulumile lokho. Ngizokubamba. So ngicela umlalele ngoba ukuthi ufanele lotshono Le drama nje uyenzayo ngeke izinto. Mosalayo mina ngizokudinga nawe uzongidinga. Engabe sayilungisa le nto le iphele. Kuba ukuthi nje wena sizoyilungisa kanjani lento esengibhekene nayo njengamanje. Umfana mina uyangilwisa ufuna imali. Ungangitshela ingane ukuthi uza nabantu. Bengingikutshela ngoba sesineseqale ngafika wafika wangishaya sisangithi ngazi ngoba ngizodinga usizo ngokuthi bekwazi ukungisiza ngoba uyangishaya. Walimala yena. Ngalimala Lokho mina. akusebenza akufuna Angilimalanga izinto ezikanjalo ingoba niwumndeni. If bungasona umuntu omndeni ngawe uyaboshwa. Lo ngimkhulisa uma wakhe ehlenyuka nginabasi mina ngenxa yakhe. Akusiyo-ke phela leyo. Ngenxa wakhe. Uma wakho nawe enenkinga umdala kunami mina ngikhuliswa wena mina ngazi indawo zama-ID wena ungamtshela ukuthi angihlangani naleyo wena ungilandela abantu. angihlangani nayo into engihlangana nayo mina la into esihlanganisayo mina la mina nawe ukuthi ungibuyisele imali. Wait. Angiyazi lo. Uyabona my sister. Jaha ukuyo-order My mina sister, bhuti, ngicela wami ungilalele. sengishaya. Ngicela ungilalele. Hawu mana-ke imaphoyisa Im. uthi uyo-order ngayiphi impani ngoba uthenga unayo imali wena usuyithathephi imali. Mina uyazi ukuthi ngiyayizamela. Oh Uyazi ngiyayizamela. Uvaleni nokuzama. usuhlulekile Ngoba mina ngimukhulise ngemali yokuthi bengihlala phansi ngihambe ngikodinga ngithunge. Ngicela ungangihlanyisi Kodwa khona indwangu. Mina ngibuza ukuthi ukuzama Hey! okwenza ukuthi Akakazame kakhokha imali yami ngoba ngiyayifuna. Uqale nini? Lokhu ngaqala nje umama esishiyile. Ngalokhu ngibamba abantu Oh, amakhaya. sis. Uyazi naye. Ngathenga leyo mshini emncane ngathunga. Ngoba ngiyo-order nje. Kwaleyo mshini ufile. Kwaye ngabe ngiyathunga. Wenza kahle ngoba vele uyisigebengu sentombazane. Mana my sister. Hawu. Yazini kunento engiyithandile mina. Umuthi wena wachaza indaba ze-ID ngoba uthi ukhulisa yena. Njoba nasho abazali wena umzali wakhe. Ngezwe lonto leyo. So yonke into uthembela kuwena njengomzali wakhe. Yabo lento buyisho mina ifike yahlala la kumina.
kumele nenze izinto ngendlela eright njengomzali wakhe. Uma umdala uwena umuntu okufanele ubheke izinto zasekhaya. Ukuthi akwazi ukugadla Yena okay man. Zange be wrong ukuthi athathe imali akunikeze wena. Ayikho imali anginika Ufakazi bukhona. Ufakazi bukhona. Ungakuphiki lokho. Akho umuntu ozoboshwa la sifuna nilungise lento nibone ukuthi nisombulula kanjani ngoba isikhathi siyeza siseduzane kade yena emane egoqa umjinto. Yabo. So ngicela ukudlala nje indima yokuba umuntu omdala njengoba kade uyidlala iseqaleni. Ningaqhathaniswa imali into ephelayo. Egcineni nizodingana naye. Asilungise lonto leyo ukuthi wena ukhanda kanjani nje ukuthi yo-order azame naye futhi uphinde agoqe futhi ngoba phela ubamisile abantu ukuthi uzihlungisa ubuhlungu ngimkhulisa kabuhlungu ngimkhulisa kabuhlungu uzinhle ngoba ezongenza nje phambi kwabantu ngimkhulisa kabuhlungu uzinhle ngihambe ngehla ngenyuka ngiluka abantu ngilukela imali encane namhlanje ngilethela nina indlela ngikutshela ngayo wena wangavuma nje angithi ngakutshela ngathi nayo imali wathi wena ngikunikeze kuleyo mali manje useyadinga ufana ukuze ekhaya manje ngithi ngizotshela wena wena imali yami mina wena uyayidla imali yami angithi ayikho imali yakhe engayidla kodwa uthi uyangikhulisa mina njengoba ngihlala ngedwa lapha uthi ngihlala nobani njengoba upaporuka nabafana nje uthi ngihlala nobani uthi ngihlala nobani njengoba uhleli la uhleli khona bhuti ngizohlonipha wena ungihloniphe ngendlela eright ngizohlonipha ubhuti ngizohlonipha abantu obalithela kodwa wena sizotholana asikho isidingo sokuthi ihleke senza yonke lento esenzayo ukuthi nje kuphela silungisa inkinga lese ngibhekene nayo njengamanje kudlulwe kuyona hayi ukuthi silokho silwa sibadala masibangaka mosi ikhezi kuwena umzali wakhe njengoba usushilo nje ukuthi umzali la uma ushoda ngesinkwa iza kimi uzothi singicela isinkwa ngizokunika hayi ukuthi silwe kanjena buka manje sibuka umhlaba wonke manje esinimanga sakho sokuthi awufuna ukuba umlaleli waseqaleni ngakafikelanga kumina asihlale phansi isikhuluma kodwa ke naye indlela esengiphendula ngayo nizokhuluma phambi kwethu ne ayikho into wena sikodwa wenza ukuthi ngikuphendule ngalendlela mina ngiyakuhlonipha ngaso sonke isikhathi nginikeze isipilo kujana yakho isikhathi sakho kuba wena ovela ungibhowele ngoba wazi ukuthi vele uyangikweleta ukuba awuyithathanga le mali ngaba yikho yonke lento lena ngaba yikho nje ngaba yikho ngabe nje hayi bawo uNkulunkulu Jesu ngaba yikho yonke lento usuyenzile uyabona usuyenzeni bajabula abazali masenza nje bhuti ngilalela yena manje yeah fanele akukhiphe senhlizweni ukuze ukuthi nje mina kufanele nami silekelelana if uma ukuthi lento yoyi-order nami ungangifundisa siqhubeke ukuze le mali kushayile ya date seyivele ukuthi lokho athale yandoda akasangazi mina akenze ngisho ukuzongibona ngasenza ilutho usehleli nale yandoda but ukwazile ukubona ngithi wafika wakunika imali uthini ngalokho shuthi usisi wayizohlekisa ngami wathi ngizoyidla imali esiphukuphuku imali shuthi ngiphukuphuku mina kona sisi yeah ngathi mangithatha imali ngoba ikhaya sinalo yeah kwafika umuntu wathi kunomxhaso odayisayo ngazama ukuthenga wona umxhaso ukuthi ufuna ukukhana ibusiness ngithi ngenza ukuthi sithole indawo yokuhlala wafika lo muntu ebengizwana naye wathi ena khona umuntu onomxhaso awudayisayo ngacabanga ukuthi naye unezingane nami nginezingane ngathatha le mali ngahamba ngayokhokhela leyo ndawo yeah ngesikhathi engibuza ukuthi imali kuphi ngangisaba ukumtshela ngithi imali izosheshe ngihlanganise kade ngathi kuzothatha isikhathi usaba ukutshena ezinye izinto ngisuke ngizenze ngeenga yokuthi lento yangihlukumeza obahamba kuumuntu ozositholela indawo ngoba kuthiwa ngixhaso unendawo sizokwazi ukwakha mangimbuza question le nale ngoba engasekho nje umjidi lo bhuti ebengizwana naye ngisho yena wahamba naye imali kuumuntu ozonginikezela lo bhuti bengimfonela lo bhuti kodwa ngingamazi ngazange ngimbona lokho ethi uzosilungisela lutho ukusilungisela agcina imali icule kanjalo ayikho imali yakhe ngoba ngiyo-order ngithi ngiyahlanganisa kuhlangana naye yaza akukho lapho engithatha khona angiholi iqolo ley'ngane ayikho imali enginayo anginalo ipasi ngizongibhatalisa vele kuphelele khona lapho ekunakeni iy'ngane kungabi bikho angithandi ukuxabana nomntakama ngoba kade siwasivuka sobabili sashiwa umaye nawe abanenhlanhla-ke bamshayela ipasi ngikwazanga ukuthola so le ukuthi sigcine sizofika la uhlala kephi wena sisi mina ngiqashile la ngihlala khona ngeke zasho bengivele ngazi bengikulindele nje lokho uqashile ngoba phela asikho isidingo sokuthi uthi akuhlangane ngasegroundini
Bengisabo makhelwane. Umakhelwane kodwa basaba. Hawu. So eyiphi indlela obona ngayo ukuthi sokwazi ukuthi wena sikwazi ukuthi sikhave lo suku lolu ukuthi uzinhle fanele kufike abakhwenyana bazomlobola. Eyiphi indlela ongenziwa ngayo ngoba kahle kahle into esifuna sifuna ukulungiswa la asisafuni ukuthi niphinde kube khona ukushayisana thini fanele kwakhiwe umndeni omusha manje ozoba yibongo eziwu2 ubo umkhwenyana wazinhle nesibongo sakini. Ngizozama ukuhlala phansi nodadewethu. Ngifuna ukwazi mina ngokwakho oyeyiphi lento noma ungasinika idate engaphambili ukuze nozinhle azokwazi ukuthi ayokhuluma nomkhwenyana wakhe. Ngoba phela into esiletha la kuukuthi idate siseduzane sifikile kada begoqa. Kumanje nami ngisangena ikhanda. Lo muntu ngithenele wabona ukuthi indaba isiyavuthwa wavele wanyamalala akabambi ngisho ifoni. Akabambi lutho impahla zakho belokho ezithatha ngawane endlini inganakile. Ezithatha ngawane endlini. Ngoba ngithe mangibuza omunye umngane wakho ngitshela ukuthi wahlangana naye leko nanda. Angisakwazi ukumthola manje angazi ngizomthatha. So ibhizinisini lakho leli buthi all order mhlambe kuyenzeka kuphela inyanga sokuhlanganisa emalini. Ngiyangihlanganisa nje 4000 6000. Okay. Ngenzele ekuthenini izindlu ungakwazi ukuphinde kwenzeke enye iplan eyokuthi nikwazi ukuthi nilekelelane vele imali sinyamalele nalomuntu. Naye kumele angifundise ukuze sizokwazi ukuphusha lento ngoba mina ngingeke ngilokho ngiphilela amanga indaba yamanga ngizwana namanga mina. Ntaka Mike into bengayenza nami ngithi ngizama ukuthi sithole Ukuthi nami umphelo. uzongifaka kule business lakho siyoyenza sobabili lento ukuze nami ngoba phela nami nginenkinga ngakhipha imali mina umfana engazi nganika wena kantoni ispoki. Ngangespoki sisingangizama indawo ukuthi sithole umphelo. Soqasha kuze kube nini. Sizanike ngoba nayi ibhanoyi ndizi. Mina ngeke ngakwazi nokuthi ngikhokhele angithi lo mpheme nawe awukho kwawena uqashile uyaphanta manje ngenze njani mina ashuthi kumele sifakane kuleli business siliphushe sobabili lezi business ukuze kuzokwazi ukulunga le mali ngoba iyona engiyifunayo kuphela akukho kunye. Kufanele uzame sisi ngoba phela manje akuhlukile nokuthi ubokuyontshontshwa inkomo kahle kahle kanjalo le nto iba inkinga le igcina isiqhatha imndeni yabo ungathi manje kule mali le kade emgcinisile ukungitshontsha inkomo. So mina into engiyifuna ukuthi sinikeze idate ukuthi ngedate ukuthi ingabe sikhona imali sibone ukuthi kwenzala kanjani ukuthi ahamba Nje. Okay ke my sister niyavumelana nosisi ukuthi nizokwazi ukuthi ukhokhe imali lesihambile. So mina ngifuna ungitshene unginike nedate ukuthi ungahlanganisa kanje nakanje ngosolu ukuthi imali yobe isi right then ke besiphindele emuva ukwazi ukwenza lento ade efunakala. Onginike AP date obona ngayo ukuthi ngabe sokwazi sihlangene and futhi ungahlanganisa kanjani ukuze kufike lapho. Hayi ngoba umntana mawuthe asisebenze ndawonye. Ngizozama ukuthi sisebenze ndawonye noma inkinga yami nje imishini ihlupha iyafa. Kodwa ngizozama ngoba usengicabangelile. Ngizozama ukuthi kufika kuphela uAugust kube sesenzile konke into si right. Ngizozama nje ngoba ngiyo-ordained wangu ngiyabuya ngiyamkhombisa isithunga kanjani ngiyaphuma ngiyahamba ngiyofakela. Kodwa ngifuna ukuhamba naye ngoba akuselula ukuthi angithembe. Ngihambe naye sofakela ukuze mhlawumbe uma ngibhizi mina ngithi akahambe yoqoqa yena ukuze sikwazi ukuyibeka kusha uAugust si right. Uyabona nje kodwa lento ukuthi imlimaza. Ibisilimaza bhuti wami kuukuthi mina ngithathe ngacabangela izingane zethu. Ngacabangela thina ukuthi sibe nompheba phela uma ashiyanga nalutho. Ungcono ke yena ubaba wakhe wakwazi ukumenzela. Mina akukho lutho nje akunapasi ingane ayina certificate akukho kuvaya iholi iqolo kunzima ngisho ukuthi kuthiwa ngiyoyibhalisa esikoleni angikwazi ukuyibhalisa ngoba ayinapasi. Manje nami bengizama ukuthi masithola umpheme yena ngobe nepasi bengilindele ukuthi mayebuya lo muntu ezongitshela ukuthi indlu itholile sengizohamba ngiyomtshela ukuthi dadewethu ngoba unonala ipasi lendla ibe ngaphansi kwakho sikwazi ukuthi nathi sibe nekhaya ngoba kunzima le komalume kunzima kakhulu. So ngonginike idate ke eqondile nenyanga ukuze ngazi ukuthi kuzoshaya lo suku lolo senazi ukuthi yonke into isilungile. Ngoba abantu abaningi abaye beode kusuke kunabantu abahola namaqolo. Ngicela kube la uqolo malihola ngomhla ka4.
mina ngizomtshena ahambe ngifuna ayiqoqa yena ahambe yoyiqoqa ngomhla ka5 ngoba futhi bayakwazi ukuthi bafone bethi ozolanda into yakho bamtshena ukuthi akahambe yoqoqa kwenye inkathi omunye uyakwazi ukukusendela efonini yonke into nje sengizoyiphosa kuyena ukuze sihlale ngokujoba anginayo umunye udadewethu nguye nje sikwasivuka naye ngawathanda lo mazwi ningabisadwa ke manje mokhona ukukhuluma okhona ngicela nikulungise ngoba naso oqala umuzi omusha manje ungenzeka kube nezinkinga fanele abuyele ekhaya fanele abuyele ekhayeni elifudumele yilokho ebengicabanga ukuthi mayiba nezinkinga ngcono kuthiwa uba nezinkinga le kodwa khona lapha esihlele khona abuye naye ezohlala angeke ibhuti wami kusaphinda ngoba nezingane ziyabuka ukuthi abazali bayakwebhana uma uyalwa noma mncane ziyabuka ukuthi noma waba nephutha ukuthi asebenzise imali kodwa nami ngangithi ngizama umpheme phela ngoba owethu mama zange zisicabangele nokuthi azasakhele akezwa ngizizwa ngijabule ngihappy kakhulu udadewethu njengoba esengiphomisile ukuthi sizosebenza ndawonye angibuyisele imali yamalobolo Nkosi yami ave ngijabule kakhulu ngiyafisa ukusibangani show uphinde nangelinye ilanga ungisize ngiphinde ngilungise ezinye inkinga ngoba ziningi inkinga akugcini ngalezi kuphela ngixolisa kakhulu kumntakama ngaxolisa kakhulu ngiyalibona iphutha lami ngibongile nokuthi alande usibangani show eze naye ezosixazulela lezi inkinga ngoba ngibona ukuthi bekuyinkinga engeke iziziphele ngiyabonga kakhulu ngiyaxolisa kakhulu ngijabule ukuthi usisi wami ngixolile ngiyabonga mntakama ngiyabonga lo sisi wami Okay ke kumakhaya njengoba senibonile ukuthi udaba lihambe kanjani udaba lazinhle siyethemba ukuthi izinto zizohamba ngendlela njengendlela abathembisa ngayo so manje ngibanamathele ke mina ngibabuza ukuthi zihamba kanjani izinto nokuthi ngihambe futhi ngiyobabheka ngithola ukuthi izinto zithini udaba silungisile njengokuchaza kwabo baxolelana bahagana abantu bonke babonile angiboni ukuthi ngaba khona inkinga ezolandela so wenza show ukuthi yonke into ngayinamathela ungakhohlwa uyangena Sibangani Show mude usipamse nyoni uyalike uyasubscribe uzothola yonke into ufuna sikusize ngayo angibonge ithuba danko